kanti singobani thina lona ngathi ngilwa nabantu ngibe ngimbelethile ngapha emhlanje akulona uhlanye iphi ingozi yokuhlanya iphi ingozi yokuhlanya ngoba zonke iy'hlanya iney'ngozi zokuhlanya mina nansi ingozi yokugangela yiphi yakhe yokuhlanya uthatha umuntu oshutha ikhamera lapha utshela abantu uyabona njengoba ephaphenza nje utshela abantu ukuthi ukani yimi ngiphuza abantu kwaphinda ngaso lona ngamshaya idolo angangiphethi inyanga yonke lo mina ndabani mina phela ngiyisikhwaga mina nje nkosi yami ngilwa futhi anamsebenzi uselomgoqo vimphezanga enile yakho kuphila babhem impi iyozilwe nini lashoni la awususe lomgoqo vimphezanga akusuka awuzasha phela kunyanga zasobonjena ayinamuthi igaya amahleze intombi zasophongolo zamqoma zimnyama ngoba zambona iphuma kwandlwane ngihleli nenkunzi yami lapho Shalbert inkunzi emnyama iyazona ithola inkunzi yakithi kwayiphethe namandla entanyeni awubabuke lapha mfana wami awubabuke lapho ubona nazi insizwa ikhona lapha ubheke ngapha ubabheke eshe umshubo lapho ingane zakwethu ngithi angenze le video emfishane ngisazobuya kaningi kodwa ngithi angenze le video emfishane lapha eoffice lomgangela lapha eoffice leqhwaga nali isekela lesiqhwaga lapha emva kwami ngithi angenze le video emfishane ukuzama ukulungisa isimo ngoba ngiyabona ukuthi mhlambe ngaze gcine kwenzeka izinto ezirong ezweni kanti thina njengezinsizwa asinayo intembi enhlizweni zethu njalo makukhona izinto esikhuluma ngazo noma sisolana sisuke singenazi izinto ezimbi enhlizweni ake ngiqale ngichaze la mina ngumdidiyelwa kwaMandlakazi sibathathu singabadidiyeli kukhona noKhathide umfowanggobe lapha emakata izidudla kube khona umntwana ufunda Zulu uma ngabe sizophuma thina kwaMandlakazi sithathisela imiyalelo yokuphatha izinsizwa enkosini bese ke siphuma sihambe seyinsizweni sifike senze lo msebenzi esuke sithunywe ukuthi siyowenza bese sibuyele emuva sihambe siyobika enkosini so ke bafowethu lapha kwaMandlakazi umuntu uma ekushiya ngeminyaka emibili awuvumelekile ngisho ukumbiza ngegama ngisakhuluma inhlamba khuluma nje ukumbiza ngegama ma umuntu ekushiya ngeminyaka emibili awuvumelekile ukumbiza ngegama yabo ngizonikalekisela ngomuntu omkhulu ezweni ngonikalekisela nje ngomuntu omkhulu ezweni enimaziyo nonke uKhathide Ngobe mina ngimshiya ngeminyaka emibili ngubhuti kuye akakaza ngibize ngegama ngaphandle kokuthi alibhale phansi echaza ubumina kodwa akakaza ngibize ngegama njobe ekhona nje akaza ngibize ngegama njobe engaka nje emhlabeni aziwa kangaka uKhathide akakaza ngibize ngegama mina ngoba mina ngimshiya ngeminyaka emibili ebudodeni esintwini ebunsizweni bobufana akukho la kungena khona inhlamba bafowethu makukhulunywa akukho la kungena khona inhlamba makukhulunywa kuyabonakala mangabe uyingcokolela nje kodwa ukuthi nje ungabiza umuntu ongangomengameli umbize ngembongolo umbize ngawonke lamagama ababiza ngawo abaholi abantu ubize obabuhlabisa umongameli weIFP umongameli wami ubize umntwana kwaphinda ngene ukhulume uze uyoqopha into ukhuluma into ephikisana nomntwana kwaphinda ngene ukhulume amagama amabi ukhuluma ngobaba uthula sizwe umfundisi lapha eZululand ukhuluma amagama amabi umfanise nezilwane ezimbi ukhulume ngobaba uMpangazitha ubaba wethu walapha kwaNongoma niboke niqaphele nonke insizwe thina lapha kwaNongoma sivamisile ukuthi siphawule ngobubi beindawo zabantu asivamisile ukuthi siphawule ngabantu abadala bakwezinye indawo kuyenzeka thina siphikisane nezinsizwa zakwezinye indawo kuyenzeka futhi sivumelane nazo kodwa makukhona ukuphambana ngeke asilifaki igama lendawo asikhulumi ngomuntu bese sifaka indawo yakubo sidelela isigodi sakhe sonke uma siphuma namabutho ke lapha thina sisuke siwanike umthetho inkosi yakwaphinda ngene njengoba ikhothame ngesabatha ekseni kusukela ngesabatha thina ekseni kuze kushaya isabatha leli efihlwe ngalo asihlangani nabantu besifazane siyahlonipha siyazila
silungiselela ukuya emsebenzini wenkosi. Uma sifika emsebenzini wenkosi sifike sihlale sithamele lokho kusuke kuzokwenziwa, sivalelise kulowo muntu osuke ehambile emhlabeni. Ngisho ke inkosi ukuthi umuntu, kodwa umntwana waphinda angene kithi thina balapha kwaNongoma. Mhlambe komunye umuntu bekungaba umuntu phaqo. Kithi lapha kwaNongoma imindeni eminingi iphila ngosizo lomntwana waphinda angene. Mina ngoba ningibona ngingaka, ngahlangana nomntwana waphinda angene ngineminyaka ewu9 mina. Njoba ngize ngakhula ngaba indoda ngaba ngaka, ngisaqhubeka ngisaya phambili. Uma ngathiwa siyaqala namhlanje sikhuluma ngobuhle nezinto umntwana waphinda angene azenzile, sixoxa usuku nosuku kungaphela 100 years. Asisibo futhi thina abantu abasheshe bekhohlwe. Uma umuntu ekusizile lapha kwelakithi thina siyakwazi ukuhlonipha lokho, simhloniphe naye. Manje ke ukuthi bafowethu kuzoba nensizwa noma ngabe ingakanani ezweni, isuke ngakubo ihamba yodwa, ibisifika iphakamisa isukume eduze kwebhokisi lomntwana, eduze kwebhokisi lenkosi, isukume ithi kubantu ishe insizweni ithi thulane nabo blood sheet. Iphinde futhi ithuka umuntu omdala. Kukhona iqiniso ningalazi ngomacingwane. Umacingwane uthuka abantu abadala balakwa Nongoma. Ngokwesizulu umuntu mayethuka ubaba wakho usuke ethuka wena. Uma ngabe ungeke umlwele ubaba wakho, wena uzalwa ubani kanti? Kuyinto enhle yini kini nina nonke bafowethu nina eneseka umacingwane umfowethu. Mina ngiyaphila nomacingwane nike niyibone ithombe sihlangana. Kodwa likho ilanga esingatshelani ngalamaqiniso. Umacingwane lokho akwenze lapha emngcwabeni wakwaphinda ngene ayenziwa le yanto emngcwabeni. Ngisho kube egcekeni le yanto ade yenza yena ngeke ayivume yenziwe ngabanye abantu. Okubi kakhulu enhlizweni zethu ukuthi umacingwane wethuka abaholi, uthuka ngisho umongameli wezwe, uthuka bonke abaholi, ngisho abaholi bayi-ANC lena yiyo. Uyabethuka nina ke nimesekayo, nibona ukuthi kuhle ukuhleka into enjalo. Inobudoda into enjalo. Lezi ingane ezisakhule ezincane ezalahlwa ngoyise ezisibuka njengobaba thina. Nibona ukuthi kuhle yini ukuthi zilalele umuntu ongangalo muntu ovelele ezweni ekhuluma lento ayikhulumayo. Uma nimthanda ngempela umacingwane animtsheli ngani iqiniso ukuthi lokho akwenza kuyiphutha. Bafowethu sakha liphizwe. UNgizwe wenze yonke lento yakhe lena enza zonke lezi zinto adezenza ngenhlonipho ngeke ngiyibalule. Kodwa asikaze thina simphazamise uNgizwe. Siqala ukukhuluma noNgizwe thina emva kokuthi ethuke abaholi bakwaNongoma. Ubaba wawala kwaNongoma umpangazithi ubaba wethu sonke. Ubaba wethu sonke, ubaba thina sihlakaniphele kuye sizalwa nguye. UNgizwe ukwazi ukumgagula ngegama lapha enkundleni zokuxhumana bafowethu. Mhlambe nalento yobuholi kusazofuneka siyichaze bafowethu.